It's Select Africa TV update. Sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngakwamukela igama lami nginguSinenhlahla. Intokazi ewumculi weGqom ubongekile Babes Wodumo Maphumulo uMasimelane oshade nomculi uMandla Mampintsha Maphumulo. Ubonakale kwivideo ayenzile ehamba khona lapha enkundleni zokuxhumana la akhuluma khona aphinde athuke okusalakala ukuthi ke lamaza wakhulumayo uwaqondise kuMamezala wakhe okungumaka Mampintsha abangenabo ubudlelwane obuhle naye ngenxa ukuthi bake bakhona phambilini einkundleni zokuxhumana la ebebeshintshana khona ngamazwi angemahle. Kodwa ke angageqa amagula mbukeli, zizwele wena intokazi ikhulumela. Yazi ngiyasela monti mina ngiyangifufuma hey udakela le hayibo inganyama uzofuza yena kodwa uNkulunkulu please God bless our food. Inganyama ingafuze yena ifuze lo mama inganya kwa ishina 3 days washiya uMampintsha na 3 days nesibindi le njalo ayifuni ngabe le masiye emaphepheni yakhuluma lasifebe senja yonya wena sune egolkoni wena mawuthi inganyaka iyakhulumela mina ngizokushaya mina ngizobiza abasekhaya bakushaya mongashayiwe mina ngangumakoti uzoshaya abasekhaya nanti injabo hayibo wangithuwa shinganyaka ina 3 days ushiye emnyangweni ina 3 days mase yakhuluma uzumsobe nomama ungidakela wena nazi sifebe senjwa hayibo fucking msulu la ngazi ngikhuluma isikurukuru nyama ngikhuluma ngani le njale hayibo ingaya kwashiye emnyango na 3 days hayibo uyanya lo mama ayanya shemu ushithi ucuphe mina mshanga mpela ngifaka ibhola. Untencane umfokaZondi ongumculi kaMaskandi waduma ngengoma yakhe lapha ethi kanti wethembeni na. Insizwa ke iyaphuma album yayo entsha sha, ihloko sayo sithi incane lembobo. Izophuma ngomhla ka 11 kuDisemba kuwo wona lo nyaka ka 21 nje.